Sibonge ku-Young Brain ephuma ngaphambili nomculo wayo ongasuki umphansi. Sibonge nokuthi badlale la eduze nje kwey'khathi bangayibiza kakhulu. Angithembi ukuthi silungile insizwa lenziwe kuthiwa ibhonyinja. Ngazi nje ibhonyiwe kanjani. Ubani? Bhonyinja. Ake ngimbone ukuthi uzoyibhonya ngempela inja yini. Angikusize ngendlela enkulu ufanele ibhonyinja ngaphambili. Ngikusize ngesizosebenzisa ivoice yakhe. Kuthule kuthi cha. Ngemuva lapha. Ngemuva. Sanibona hello. Please. Show him la. Ngicela nje isisibo ngemuva. Insizwa ngala. Sibala ama conversation. Sibona. Hayi. Thina sabathembisa ubasula inyembezi babekhala kepha namuthi bakhipha inyembezi bekhale thina. Sabathembisa umaduduza babedabukile kepha namuthi bavula inhliziyo bedabuke kasibenzeni. Izola mnalanga phakathi namabili unomaxhegelile. Ongabafonyela kumlukubeza kumphuca nemadlanje sibese uhulumeni sokondla abazukulu. Abagcina ngake labo bagcina ngomkhipha umphefumulo kasike nubenzeni. Njalo nganokudlula ngasemalibeni. Yisasizo sinikethe besifazana bekhala bengibuza. Bathi bona baboneni kulo mhlaba sengazi nje befe ngesihluko esingaka. Okanye uphila lo mhlaba bafanele ingakho nje kufanele bafa. Bathi bona selayifanisa namasosha wona anokuthola ikhaya engase babulala nje inyanga ezisishakalolunye. Bathi ukukhala kathi sabasisi. Sebakhala ubonye le nyembezi izinkulungwane ngaphakathi kubona. Ukukhala ke kwahlula imbombolo phothi sibabonyelana. Inkinga yethu thina amadoda sicela ngobashela sibaluthe ngamanga sibathembise lenhliziyo maqhathi baphula inhliziyo. Phela benhliziyo sifane eklasi mezaphuke ngabesolomseke. Siyafanisa nje nembala egaza nje nasogwadule masibateketisa bona. Bona usifanisa nje nenyosi emuncimpile embali maqedi ibuka libuna buka nje. Sengifisa ngisho ubroka akhumbule ekhaya. Ngithi mama ngikhumbuze lunembeze uma ukhumbule ekhaya kulawo ekhaya. Sekwasala inxiwa nakho nenhliziyo eshayo yomsongedo. Yazi ngisongedo. Imkelenezo yayingane ingena cala zikhala zembuzi. Zizona zayingenapha engxabaneni yabaza abazali senganje ibhubhe zonke. Okanye ngalungile kuphela umhlali wona engenawo. Ngephathi yangibanganazo imfanelo zokuqhriwa namngangazi ukuthi sasenzeni. Sathi inkinga yenu nina imbongi. Lokubhala kakhulu ngezothanda engathi ngingezothanda enhliziyo nje kuphela. Nikodwa ngokubhala ngempilo zethu nazishona sibhekile makwenzeka. Ngisole ngisulela ukubhala nokunibhala phela ngomhlaba usulehlula ngase ngiyathembisa makwenzeka. Ngizophinde ngibhale futhi. Nanti nosaliqhiphizile inyembezi yahlungana. Mangithi ngiyabuza umntana wami kwenze njani? Elokho ekhombe njalo esifubeni esinqane enhliziyweni. Ithi mina sengikhathele ukuphenduka umfazi ebhedini kamanje lekuseni mevuka osebenza. Mangithi ngiyikhuza indoda eyibiza ubaba kimi. Ithi lenkazo ebhedeni ikhadi yalo nayibhakela maqedwe ngibhakela. Noma ngazi ukuthi ngangenzeni. Bonake benzeni. Thina-ke senzeni. Benzeni.